baqinisile mabethi abafowenu uzobathola phambili. Nami ngikubonile lokho eminyakeni emibili edlule. Ngathatha isinqumo sokuthi ngifuna ukuyokwenza something, ukuyofunda eGoli. Ngangikaze ngisuke-ke nje la eThekwini ngoba mina ngumuntu wala eThekwini. Kahle kahle nje ngizothi KZN ngoba ngihlalele endaweni eningi, ngihlalele eMpangeni, ngahlala kaMaphumulo la ngidabuka khona okwangempela. Ngihlala eNanda njengamanje. So ngumuntu nje wala eKZN ongakaze ephume ebone enye province. Bengumuntu okanjalo. Ngathatha isinqumo sokuthi no, ngifuna ukuqeda konke lokho. Kodwa kumele ngibe nesizathu esiqinile sokuthi why kuzomela ngihambe ngoba phela impilo yami la eKZN, ihlobo zami, abantu engibaziyo bala eKZN. Akekho umuntu engathi ngiyamazwa waseGoli, sonke lezo zinto ekanjalo. So ngithatha isinqumo ukuthi okay, ngizohamba ngiyofunda. Ngicinge online ukuthi iziphi izinto engingayifunda. Ngithola ukuthi okay, khona imishini engingayithola yo ADT truck, dump truck, lezo zinto ekanjalo, ama-excavator, zonke lezo zinto. So ngoba i-leave yami emsebenzini yayinginika 2 weeks, kwakuyisikhathi esanele leso sokuthi ngenze zonke lezi zinto engifuna ukuzenza. Okay, ngiplan trip yami, ngiyithathe i-leave yami, konke kube impumelelo. Iphuzu lami lisala ekutheni iqiniso lithi abafowenu uzobathola phambili. Lokho ngikubone ngani? Okay, ngisakwi-trip-ke ngiyeza lapho, lufika usuku, ngithatha ibhasi la engithatha lingise eGoli. Ngiyaqala ukuya eGoli, ngiyasaba. Yezwa abantu abasondelene nami bathi aluyo olubuyayo lapha, bonke bathi ngeke. iGoli liyinkinga ngalendlela, qaphela. Kwakhona lokho ngisho kuthiwa uyayithemba, kuyakulimaza kancane ukuthi yo, ngunamba abanike mina ozosinda njengoba wonke umuntu ethi nje kuyafiwa ngalendlela ekufiwa ngayo. Hayi, ngizozama ukusikhatha le story singabe side kakhulu. Hayi, ngihambe ngithatha ibhasi ngo-past 11, lihambe nami straight. Ngixhumana nomuntu efonini uthi umuntu ehla ePark Station. First time, I don't know no Park Station mina, yabo. Kodwa-ke ngiyethemba lokuthi ngizofinyelela. Hayi, liyahamba ibhasi, lihambe lithi mase lizofika, angisamtholi lo muntu efonini. Sengishawa uvalo manje lokuthi awe mhlawumbe lezi zinto ey'khulunywa abantu ziyiqiniso. Mhlawumbe mangingabanjwanga inkunzi, mhlawumbe ngizothunjwa, yabo. Human trafficking kuningi. Hayi, lo muntu angisamtholi efonini, kanti umuntu offline nje, ingoba yena akayitshela ukuthi mina ngisaba ngale ndlela engisaba ngayo. Angini mina sengishawa nayo lento leyo ukuthi ngiyasaba, yabo, kanti yonke into ihamba kahle. Hayi, ibhasi yami isuka past 11, shuthi izofika 6:30. Akwenzekanga-ke lokho, yafika nje late kwangempela ngo-7:07 ngoba kwase kumnyama. Ayi, ngehla, the moment ngehla ePark Station, ngibona abafana abola eThekwini, indlela esigqoka ngayo, gqoka ikhindi, because indawo engabandi, noma kubande yilawo makhaza nje, kodwa sikhamba nje ngey'ngalo kanje. Iy'tayela zethu sishaya amakepisi, shawa ney'gqoko lezi ey'nkulu zelanga, yabo. eThekwini kufakwa lezi gqoko, khoma lezi gqoko kuthiwa amakharakara.
lezo igqoko igenge yakhona igqoka ngaleso style leso. Amacici la eThekwini amacici awafakwa kakhulu. Into ifakwayo la ama-gold teeth noma lamazinyo lawa amasiliva ngabe yini yona into efakwayo ke la eThekwini kudume yona. Yabo ingakho makufika umuntu eGoli efika la eThekwini uzothi kanti atholakala mahhala amazinyo la eThekwini. Yabo ngendlela nje abantu bangakhona abayithatha serious ngayo lento yokufaka amazinyo. eGoli kufakwa amacici, yabona amacici lawa awayifakwa o-aunt angazi ngizothini, kodwa la macici lawa kanje laba u-round azothi endlebeni. Yabo thembe yabonakala lento engenzayo, amacici kanjalo sasiwabona sisaye ingane-ke lawo macici la eThekwini. Phela angazi eGoli kanjani, mhlawumbe oma bethu bewafakile maye mancane, kodwa bona babefaka amakhulu eGoli, bafaka lokhu okuncane mancane kodwa nje ayabonakala. So inkinga yakhona ihamba izandla zisemhlane, ihamba ngenye indlela, ihamba iyabhampa kanje. Yabo you can feel, uyafeel ukuthi environment ishintshile, awusekho-ke manje eThekwini. Yabo because mangehla mina la e-workshop ngizobabona abafana okay, mawufika lapha ufika banokuyithemba okuyisimangaliso. Angiqala mina ukubona abafundi abayithemba kanje, ngibona nabafundi besikole bagqoka ama-uniform base bashala umacici nezigqoko lezi kuthiwa amakharakara. Abo mabona lezo igqoke kanjalo, so isona style igqokwa ngaso-ke lezo. Yabo kuhanjwa nje, yabo engifile ukuthi ngikwenye indawo le ngishaya ikhole. Baba ngifikile manje lana ePark Station, uzongilanda. Ethi okay, uzothumela i-Uber izizongilanda kwalomjida. Okay, i-Uber-ke isitholane sixhumane benginike inamba yalomjida we-Uber, nami naye benaye yami, so sengifonelana nalomjida we-Uber. Sengehlile njalo ebhasini, okay, sengilindele ngise-Park Station, ngimile angihlali phansi ngoba phela angazi ukuthi uma ngihlala phansi kuzoqhamuka umuntu yini eze kumina ezongixoxisa noma ngikhombe nga-something ngiyithole sengidedela into engamele ngiyidedele. Lord Jesus man, scary thing. Usuke ngilisaba nazo zonke izinto ezake zaba khona. Yabo hayi thandazela ukuthi ngingaphuci izinto, ngingaphuci akafoni ngoba phela angazi-ke ngokuthi bani kusabele ba manje mase ngiphuce kwafoni, ngoba iyona into engisiza ukuthi phela ngikwazi ukuxhumana nalabantu. Ngigqokela isikhindi sami nehood, yabo ngirelaxile, ngishaya ubhakha, ngiphethe nengubo. Angini phela kuthiwa lapha kumele uphathe nengubo yokulala. So wonke umuntu uyabona ukuthi le ntwana iyafika la eJozi. Yabo zona abantu bakhuluma ilimi ezihlukene, kulungile-ke ngijwayele lezo zilimi, lezo zilimi ku-TV, kodwa ukubabona beyikhuluma kanje live kwi-environment eyodwa something else. Yabo enye ingxenye yami excited because le sign le yaseGoli engijwayele ukuyibona ku-TV finally ngiyibone live. Ngibonile ngibona iMandela Bridge. Oh my God, I'm in Johannesburg. Oh man, I'm so excited. Okay, abafowethu, okay, ngisifonelane nobafu, hayi engiyithole, okay, sixhumane kamnandi. Hey Muna, okay, ngizokulanda, okay, sure, okay, sheshe ngimbone nami. Hayi sihambe naye lo mfethu. Lo mfethu singaxhumana, wangifonela wathi phuma ngaphandle, uzongithola ngaphandle. Ngathi mina no way, angiphumi mina. Uzongithola wena uzongithola la Park Station because wayekhala ngokuthi ama-Uber abawathandisisi le, bawanika inkinga, so akafuni eze exabane no-taxi driver, zonke izinto kanjalo. Ngathi mina okay, kodwa ngizi wena uzongilanda. Wayipaka-ke i-Uber yakhe engavumelekile ukungena ngaphandle. Mase sihamba
sesihamba kulomhubhe ayethi mina ngihambe kuona ngiyasho la bengangidabule la ngiyayibona igenge khona igenge emnyama ngokwebala emnyama yambona umuntu omnyama ukuthi okay lo mnyama and angimazi umuntu onje kwi-province yami yabo. So na-ke eGoli kuhlangene abantu abaningi khona basuka kuLimpopo engicabanga ukuthi usuka khona loya hayi akuyinkunzi ombhemu leya yabo. Okay, so ohambeni lami ngeke ngikwazi ukuliqeda isikhathi sami ngeke lisingivumele ukuthi ngiliqede lesi story, ingakho kuzomela usubscribe khona uzothola ukuthi kugcine kwenzakaleni kahle kahle ngoba okay. Kodwa-ke yangithatha imoto ePark Station yahamba nami, sihamba sigudla igoli nalo bhuti lo, sihamba sigudla igoli and sengithe ukurelaxa kancane kulungile soqhubeka.